Labazali bakhala ngokuthi sebephoqeka ukuba bengene shi ekhikhini ukuze izingane zabo zikwazi ukufinyelela ezikoleni njengoba uhulumeni wazikhipha izingane zabo ezikoleni eziseduze namakhaya waziyisa ezikoleni ezikude. Abazali babhatala 2,500 ngenyanga kwinantsika kwi-transport ezingezizo zikahulumeni. Ngoku sicela into yobana kukhweliswe abantwana. Bayareyitshwa abantwana bahamba more than 25 kilometers. Abafundi bathi lokhu kunomthelela omubi ezifundweni zabo. Isixinzelela ngoba siyafeyili. Umuntu akwazi baphinde iclass emdala futhi. Abanye bayekiswa zezonto ngoba umuntu uyasokola uphuma kowabo. Abanye kusokola banarand uhlala nomakhulu wakhe. Idrand kamakhulu wakhe yasokola ngobhatala idrand nemali leyo ufana amkhuphela ischool fees. Umnyango uthi uphezu kwalo udaba lokuhlelela labafundi ezokuthutha.